Hey, sanibonani wey'ngane zakwethu ngibingelele kini nonke enhla nasezansi. Ngicela uma ungenankinga ungifolowe, uma ungenankinga futhi ungilaykhele. Yebo bafowethu, namhlanje njengoba nazi-ke iy'mfofana ziyagijima ngo-7:30. Kunento enhle engicabanga ukuthi u-coach kumele ayenze namhlanje. Akafake nangu u-goalkeeper uLean, yabo. Akafake yena uPeterson amqumbe lapha ebhentshini, akaphumule. Ngoba ngicabanga ukuthi ukube uPeterson akadlisanga kulamagemini amabili ebebalulekile futhi kithi wonke, le game le ye-Sundowns ube nesandla, kube ile game le ye-Arrows ube nesandla esikhulu futhi-ke lapho, yabo. So akafake nangu uMjida namhlanje, yabo, akafake yena ayihlulekele naye sibone. And into evamise ukwenzeka-ke esikhathini ey'ningi ukuthi lo Mjida uma engangena lo, kuyoba nzima ukuthi uPeterson abuye, yabo, unless mawukuthi i-Richards Bay ayidlali ibhola siyayishaya clean, azange ikhahlele kahle yaye engabuya. Kodwa uma engafaka lo Mjida bese i-Richards Bay ifika ngempela emapalini ethu, asebenze lo Mjida ashaye i-clean sheet. Hhayi, angiboni ukuthi uPeterson uyophinda abuye kalula. Usengabuyiswa ukuthi-ke i-experience anayo ejezini le-Chiefs, yinto engambuyisa. Noma-ke mhlampe abuyiswe ukuthi-ke u-coach baye bemthanda. Yena uPeterson uvimba impela iy'ngane zakwethu and une-advantage ukuthi mude, yabo, mude kakhulu, yabo. So yinto angadla ngayo, yabo. Kodwa asazi-ke namhlanje bazofaka bani, kodwa uma engafaka lo Mjida aphefome ngendlela yokuthi akafune egoli elidlula ipali lakhe elingenayo, hhayi, kuyoba nzima ukuthi uPeterson asheshe abuye. Uyolishikisha ibhentshi, uyolishikisha ibhentshi. Asazi-ke ngane zakwethu, sohamba hamba sibone ukuthi kusiphatheleni lo, kusiphatheleni, yabo. So sobona nje namhlanje ukuthi usabani emapalini, usabani akasibani, yabo. So siyathanda kodwa mina bekuyisifiso sami ukuthi athathe nangu u-goalkeeper azokwenza i-first debut yakhe. Simbone ngoba phela u-goalkeeper kukancane ukuthi enze i-debut yakhe ashintshwe, kukancane, ivela kancane leyo, kodwa iyenzeka kodwa ivela kancane. I-debut yakhe u-goalkeeper uyenza ukuthi aqale most of the time, yabo. So asazi ukuthi namhlanje elamanqamuni sombona noMbhemu noma ngeke simbone, asazi, yabo. So-ke asiye sibone ngey'ngane zakwethu, uyashaja u-7:30. I-line up ngiyacabanga ngo-6:30 iyobe isiphumile. Ngicabanga ukuthi sobe sesiyibonile sonke ukuthi isima kanjani. Nibe nobusuku nibe nemini enhle yey'ngane zakwethu. Danko.